ngisacela ukuyodlala kaNozipho. Ngabo yini? Ngiforekile. Forekile. Isuqedile ukwenza wonke umsebenzi la endlini? Yebo masengiqedile. Uwashile izinto? Yebo ngiwashile. Yonke into yenzile amakhabethe uqinile uthuthuseleni. Yebo mangithi uthile nosile ngenze yonke into ngaphina nama-toilet. Ngindlula yonke nembhede ngakoroga ngaphansi kwembhede ayikho into engingayenzanga. Yazi-ke thina sikhula samantombazane. Ayikho nje into besingayayenzi egcekeni. Uma kukuthi uyabona ukuthi usuqedile okwenzayo yenza okuhle. Mina into engizokusiza ngayo kumntanami ngoba ngiyabona ukuthi ubhorekile. Khipha konke lokubhoreka kwakho. Uyabazi utshani bala egcekeni ukuthi kungakanani. Kodwa nawe uyaye kovakashela abangani bakho. Qinisile ngiyamakushoniwe ngiyokhalisa. Khona yini oshonile kubangani bakho? Hayi-ke ngoba kusho ukuthi awazi ukuthi uyokwenzani. Ngisiza ungibalele lokutshani. Ngicela namhlanje ubale kusuka la kuyoshona lapha. Kusasa ukuze ungabhoreki futhi uqhubeka ubale ugcine kulesa sihlahla. Uzongisiza nje kanjalo. 2, 3, 4, 5, 79, 80, 81, 82, 83, 10,101, 10,102. Mangisabhorekile. Kubeka ubani? Angisabhorekile kumnandi la ekhaya mina ngibhoreki futhi ngeke ngiphinde ngibhoreke ngeke ngiphinde ngiye emzini yabantu. Ngikona ukuhlelele kumntana hambe endlini. Hambe endlini ukhumula uniform wash ishirt bese uqobo anyanisi lokho wazi ukuphela. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.